Lo mama uthi ingane yakhe yayibuya ebumnandini nabangani bayo ngesikhathi befelwa yimoto beyocela usizo nokuyilapho bahlaselwa khona umphakathi. Uthi kwasetshenziswa ngisho intambo ze-ayina namafosholo ukubulala ingane yakhe. Indodana yami yaya ephathini ngomgqibelo ngathola ucingo longitshela ukuthi umfana wami bamshayile. Ngabuza ukuthi kuphi kwenzakaleni. Mangifika endaweni yesigameko ngathola ukuthi indodana yami ishaywe yaze yashona. Izakhamuzi zithi lo mfana wahlaselwa umphakathi. Ucabanga ukuthi isigebengu. Ukuthi khona umfana lapho banjiwe kuthiwe bekaqhaqa bekazoga mase be-explain sekayashawa khona lapho. Fike nje abantu abaningi nje bafuna ukwazi isitulu kuze nabantu nebalwe baqhakezelwa sim street ukuthi umfana kena uzithole ebhadini noma sengasuye uyavele yamfanela ngoba nalabantu laba bakwatile. Babili abantu asebeboshiwe ngecala lokubulala. Amaphoyisa athi bakhona nabanye abasazoboshwa.